Damn, damn. Imelika isingenile eVenezuela. Enzulwini zokusa namhlanje bangenile edolobheni elikhulu Caracas. Bashaya ngamabhomu indawo eziningi ezibalekile. Okwes bathathe uhulumeni wakhona inkosikazi nezingane nomndeni wonke. Akwazi ukuthi kuphi. Sebikile uDonald Trump ukuthi sebemthathile. Inkinga enkulu bafuna uwoyelela waseVenezuela iMelika. Eqale ukwenza nje iMelika mangabe kwamaholide amakhulu iyahlasela yona. Ekhathi nenirelaxile nidla ojeli no custard iMelika usuke ibhizi ifune izwe lakho. Njengamanje into engenza ngibe worried. Ngiworried ngeVenezuela but angikho worried kakhulu. Ngiworried ngeSouth Africa. Lele izwe lethu. Trump neMelika sebekuvezile ukuthi abalifuni. Uhulumeni womuntu omnyama bamfuni. Bakufuna konke kodwa kukhona kuleli izwe. Abamfuni umuntu waseSouth Africa abe notho. Bakufuna konke kuye phesheya. Ngekhathi kunjalo sinohulumeni olokwedlala. iMelika asiyazi noma isikhona endla ngaphakathi. Ngoba siyibonini ngoba ayiwagqokile amabhuzu, sagqoke casual. Siyazi ukuthi iMelika ngikhathi thina sidlo ojeli no custard ngamaholide amakhulu. Yona isuke icabanga ukuhlasela. Sakubona eEgypt, sakubona eLibya. Mhlambe sokuseduze sikubona eSouth Africa. South Africa iqonda kahle. Ithi ingaqondakali nje ayinayo ngisho insiza zokuvikela izwe layo. Ngelinye ilanga sifuna ukuba abantu abangcono eMelika. Ngelinye ilanga sifuna ukuba abantu abangcono eRussia noku-Iran noku-China. Asizazi. Yonke lento ekhathi siyenza sisondeza izimpi esingeke sikwazi ukuyivikela. Futhi nalamazwe esikhuluma ngawo Russia noChina ngeke basivikele. Sesibabonile. Abavikeli izwe. Izwe bezolana nalo kodwa abalivikeli. Alikho elinye izwe lingahamba lovikela elinye izwe. Kunzima. Kodwa isikhathi esinje sisibeka esimeni sokuthi ukuvukela umbuso kulula ngoba unohulumeni olele uhuqa ubuthongo. Ngebhadi ngeke uvukele umbuso wala eSouth Africa kwenziwa abantu base South Africa kobe kwabanye abantu bangaphandle bebeka uhulumeni wabo. Ngenza ukuthi kube iMelika ngoba ibukeka kulezi insuku idansela isiginci kakhulu samabhunu oSolidarity noAfriForum. Mhlawumbe bayazi ukuthi ubani uhulumeni olandelayo. Ngizwa kunzima. Kusazoba nzima.